Wafa lo ofaka i-poison. Wenze njani? Amandla, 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 namandla avula iminyango. Nawe yakho impilo ngiwabonile, nawe yakho impilo ngawabona. Ngizothi lamandla namhlanje ayaphila, lamandla namhlanje ayasebenza. Wephi lamandla asebenza, kuthiwa ufuna ibhazari. Ba-aplayile ngapha nangapha, bangabizwa, bese ukhuluma nendawo yamandla, uthi, "Baba, ngingowakho ngegama likaJesu." Uthi ngifuna ibhaza, ilanda ibhazari, ifike kuyinkonkoni, idoswe amandla. Bathi, "Wenza ngani?" Is the power of the Holy Ghost. Ngibona izinto ziyashintsha ehlanethi, ngibona izinto ziyashintsha nakwakho. Impendulo yakho kuzoba yini? Amandla. Promotion does not come from left, promotion does not come from right, promotion comes from God. I see the power of God promoting abantu namhlanje ntambama. I see the power of God promoting abantu to a place of honor. Manje uthi mina, uthi ke lo Apostle Paul, "I am not ashamed ay, of the gospel." Kulaba abashumayelayo ngizothi, press on, soldier on. Ungabaleka endaweni ngoba kuthiwa kunomthakathi. I am not ashamed of the gospel. Ngifuna basho bathi ke lapha kule ndawo yakuyona abathakathi bakhona, abathakathi bathi komkeke, uvele uthi, "I am not ashamed of the gospel." Thina kusasa sibona ababalekela uSathane, ababaleka uSathane, kodwa thina yilaba ababalekisa uSathane. Amadimoni endawo azothutha ngoba sekufike wena. I am not ashamed of the gospel. Elinye lamalanga uBabrankulele uke wanikeza i-warning, wathi ke naBabrankulele, sicela ubaleke ngoba laba beza manje, they are very dangerous. Wavele wathi, "Umuntu onjengami angabaleka kanjani?" Ake ubheke umuntu nawe, uthi, "Umuntu onjengami." Hayi, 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 ngiyavuma, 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 kunomthakathi othwele onenyoka, mara umuntu onjengami, bheka umuntu onjengami. Hayi, hayi. You are a people of power, you are a people of glory, you are a people of anointing. Bazocabanga ukuthi ufile, babone utshele, bathi wawa, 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 bathi bavala ngapha, uSimakade avule ngapha. You will move from power to power, from glory to glory, from faith to faith, from revelation to revelation, from anointing to anointing. Kwenze njani? Amandla, amandla. Wozani sihambe siye ezulwini, siyobona. Siyobona ameva esandleni sakhe. Wozani sihambe. Wozani sihambe siye ezulwini. Siyobona ameva esandleni sakhe. Sesiyothandaza. Ukufakaza kancane, mfundisi Mashiko. Amandla ayafika noma kuthiwa uzalwa isangoma, iyafika lamandla. Ngabona omunye umfundisi owafikelwa amandla, safika e-office, sathi uJesu uyasindisa. Wathi labafana babhorekile, besibancane kakhulu. Wathi labafana babhorekile. Sathi sicela ukuthandaza nawe. Wenza i-mistake of, sathi God is going to use you. Manje is one of the great guys ohlonishwayo e-South Africa, ushumayela ivangeli ngokotente. Wafika amandla, wamthola ekwakhe umuntu bakumthethwa, uthi kena wafika ivangeli kubo eyi-8 ingane zikamamakhe. Kwafika ivangeli, belala ku-one room, 4 by 4 meter. Kukho wodwa bendlala bonke khona lapho, mabhodo khona lapho, mabasho isitulo, basho emela bahlala khona, baphuza khona. Four yabantu, 4 by 4, eight yabantu, 4 by 4, belala nje, benaba khona lapho, kungenathemba emndenini. Kwafika amandla evangeli thema ngiyobona umuzi wakhe, triple stone, bhekana une-balcony. Athi kuwe lona, athi yimi lona. Abona amandla evangeli ashintshe impilo yomuntu. Ngizothi-ke nawe osuphelelwe ithemba, ungawayeki amandla, ungawayeki amandla kamuntu, ungawayeki amandla walevangeli. Ayaphila, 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 ayaphila. Anandaba ukuthi yini into ebesemzimbeni wakhe, kodwa bafika amandla evangeli. Safika ngalamandla evangeli endaweni yase-number 2, inentombazane ka-13 years, yathi kena eyi-queen emkhathini, isiyenza ingozi ey'ningi, yenza ama-accidents amaningi emlondweni road. Kanti kuzofika amandla, sathi lalela ntombazane, uJesu uyasindisa. We disarm you in the name of Jesus. Siyaphahlaza isigodlo sesitha ngegama likaJesu. Amandla omnyama amshiya, kwasala intombazane i-sober, i-sober. Kwashintsha izinto. Bekalokhu e-fail esikolweni, then she began to pass esikolweni, wathola ama-distinctions amaningi. Today she is a qualified doctor. Kwenze njani? Amandla evangeli. I-branch le eseplazini kaMlisi, eplazini kaMlisi Mamashele, sathi masifika lapha bathi, "Mfundisi, ayikho inkonzo yabazalwane la." Okokuqala umuntu sebefika abayicedi, ayi umfundisi wakhona uyashona or kuba nama-complication, bese bayahamba. Sathi-ke nasibiza uJesu ophilayo. Into ebekade yenzeka endaweni yakamlisi, every year bebencwaba ngenxa yombango womhlaba. Every year bencwaba. Sifika nje akekho oshonile kulowo nyaka. Wonke umuntu uzivalele endlini ukuthi angazi mhlawumbe yini ozoshona. Sathi kakhona amandla kaMoya oNgcwele afuna. Wasindiswa omunye umfundisi wakwaShembe nebandla lakhe, umbonisi wayeJethro kaShembe, wasindiswa nebandla lakhe. Amandla evangeli efikile. Masifika kuleyo ndawo, wonke umuntu wayehlala endlini edala. Sathi-ke ngenxa yalamandla kaMoya oNgcwele, you will begin to see changes within a year. Wonke umuntu lapho wakha i-big house. Amandla evangeli, ukufa kwavala. Till today asikaze siye eplazini kaMlisi siyongcwaba umuntu. Amandla evangeli abamfundisi kaShembe, ngeke, ngeke, noma sifundisa Shembe, ngeke umenze lutho. Kodwa sathi sishumayele entendeni, nawo amanaba kakugomisa umfundisi. Sathi sishumayele entendeni ukuthi kwafika indoda ede, ayayaya, emhlophe, ekhazimulayo, azange wayibona ubuso bakhe, ehlezi phansi, embethe inzipho. Yakubuza ukuthi uhleleni ungasindiswa. Sambona ishaya kancane ngena etendeni, athi nami ngiyamfuna lo Jesu. Kwenze njani? Amandla evangeli. Asikhulumi ngevangeli eyinganekwane, asikhuluma ngevangeli elishintsha izinto. Kulo mfana obekade crippled, uMadumane, ebekade crippled, bamthakathele ukuthi uhlakaniphile. Lo mfana u-crippled, unesilonda esingapholi, isilonda siloko sinobovu, soloko asipholi. Sathi, "Madumane, sinawo amandla thina." Sithi ngegama likaJesu, phila Madumane. Sakhuleka, kusasa isilonda sabona sesomile. Athi kwenze njani? Lapha imizi beyi-12, amandla was witness. Abantu besuka from Carolina, basuka from Belfast, bathi kena there's something God that is doing. Basuka from Middleburg, behla, ukhona into uNkulunkulu ayenzayo ehlala. You don't need indawo egcwele abantu, you just need God by your side. People are not going to come ngoba ubalande ngama-invitation card. But people will come because bazodoswa inkazimulo, isho ukuthi bazodoswa inkazimulo yabantu. Bamangale bathi laba abantu bavelaphi? Badoswa abantu bathi azibone bengene bathi nami angazi ngingene kanjani. But the power of God. Hallelujah. The power of God. Sesiyathandaza bazalwane. It's not easy to preach the gospel without the power of the Holy Spirit. Into ekwenza ukuthi I am not ashamed of this gospel. It is because of the power of the Holy Spirit. It is not easy. Uzokhathala endleleni. Wena unike wisdom yakho, you will get tired. But if you get tired, akhona amandla. Ngiyafisa ukuthandaza mfundisi ngemvumo yakho. Abantu abathi moya ucela ukugcwalisa amandla kamoya. Ucela ukugcwalisa amandla kamoya. Why ngikholelwa kule nto yokuthandazela? I strongly believe in this thing of impartation. Ukuthi some of the things ziyasulelwa. Nathi sibi kanje, I cannot boast ukuthi lena it is by my own wisdom ukuthandaza kwami kakhulu. Kodwa kukhona indoda ayisekho emhlabeni bangumtheli. Bengishumayela, but after he laid hands on me, I felt something else. I felt something else. I was imparted with another garment. And then the way I was doing ministry, yaqala yashintsha. When I began to speak things, izinto zenzeka, it was because of the impartation. Namhlanje ntambama ngiyawezwa la mandla kaMoya Oyingcwele. Bekukhona ukuthi ngidinga nje ukugcwaliswa. I want people to see and witness your God. Ngifuna ba-witness uNkulunkulu wami. Ngifuna bambone. Abanye behlekise ngawo bathi yena beka laba wena uyathandaza. Mara bheka impilo yakhe njani. Bheka lona ubuye enyangeni. Bheka lona uthwasile. Bheka lona uyophanda. Bheka ukuthi unjani. Akhona amandla namhlanje. Siyahlabelela kabili kathathu. Bese wena unjani uthi ngigcwaliswe ngamandla uze ngaphambili. Wozani sihambe siye ezulwini siyobona. Siyasukuma sibuye. Wozani sihambe. Sihambe siye ezulwini, siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Mangabe ukhona oyedwa uthi, I want to receive this power. I want to be part of what I'm now. Amandla kaMoya uzogijima nawo. Siyahlabela kabili kathathu baleka uze ngaphambili. Esandleni sakhe, wozani. Wozani sihambe siye ezulwini, siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Wozani sihambe siye ezulwini, siyobona amanxeba ezandleni zakhe. Ungasali phutha. Mhlawumbe ukugcwaliswa ngamandla kaMoya. Ungahambi impilo e-ordinary. Uhamba ugcwaliswe umlilo. Sihlabela konke nasilinde wena ngitshela ukuthi bakhona. Wozani. Wozani sihambe siye ezulwini, siyobona. Thina sibe ngaphambili, siphakamise izandla, sisiphakamisele phezulu, bese ibandla lonke livula umlomo walo, liyathandaza. Mighty Jesus, Baba wethu ngcwele, naba abantwana bakho, Nkosi, beze kuwe, Nkulunkulu, beze kuwe kwanaphakade ngegama likaJesu, beze kuwe Dwala elihle. Thina sonke siyathandaza, bazalwane, beze kuwe, Nkulunkulu wenkosi, mnikazi wenkonzo, Moya Oyingcwele, beze kuwe, Baba, ngegama likaJesu. Susa ukwesaba, susa amashwa, susa iy'fanekiso, wehlisa amandla kaMoya Oyingcwele. Baba wethu onamandla, siyathandaza. Maitasaiti kapasana. Baba wethu ophilayo, siyathandaza, bathumele ngamandla, bathumele ngomlilo. Nakho-ke, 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 bathumele ngenkazimulo. Nakho-ke, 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 bathumele ngomlilo. Lawa-ke lamandla yadedelwa, bazalwane, ngegama likaJesu. Bayithasalababashathakabababababababashata ngegama likaJesu. Lawo mandla amvusayo uJesu kwabafileyo siyawadedela ngegama likaJesu. Mfundisi Mashiwo, ngicela sibabeke izandla. Mandele bobokhosaya bababababababashakata uyelelelelebekhethe bababababashata ilabababababababa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kamandele boboboboshaya bababababashaya, bagcwalise ngenkazimulo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Prophetic grace upon you. Prophetic grace upon you. Prophetic grace upon you. In the name of Jesus. Hey, Jesus. Kinamande le basaya. Zielemeke tele boshaya. Suya mama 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 mama. Bagcwalise ngamandla nakho, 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 nakho. Bagcwalise ngamandla. Ulemeke tele boshaya. Siyalo bakho tele boshaya. Mele boko boshaya boshaya. Bagcwalise ngamandla. Kuya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. The power of Jesus. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. The power of the Holy Spirit. The power of Jesus. In the name of Jesus. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. The power. Power. Touch. Touch. The power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. The power of the Holy Spirit. The power of Jesus. In the name in the name of Jesus. Jesus. The power. Abantu bakhona abagulayo, bakubalekela phambili, abadinga imisebenzi, abagulayo abadinga imisebenzi, abazela phambili sithandaze nabo. Abagulayo nabadinga imisebenzi babeza ngaphambili, babeza ngaphambili sithandaze nabo. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. The power of the Jesus. The power of the Spirit. Open doors where no man can shut. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power.